Ngiphinde ngibingelele egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Zimnandi indaba abazalwane zombuso kaNkuluNkulu. Ngokusizwa umoya engcwele ngiyafisa ukuthi lezi zinto siziqonde egameni lika Jesu. Uma sike sayibamba lento yombuso, sayiqonda abazalwane, uzobe usuyibona ukuthi la uphila khona kufanele ngabe uphila khona. Uma ngabe usengaphansi kwama systems alelizwe. Because wena umbuso kaNkuluNkulu emhlabeni. When you are colonized by the kingdom of God usemhlabeni, ithoritori oyibusayo ngomthetho ufuna uyabusa emhlabeni, kodwa manje awukwazi ngenxa ukuthi kusekhona umbuso obumnyama. But since ke ukhona emhlabeni umuntu uyaphila, so awusaphili ngendlela yokubusa kwasemhlabeni kodwa usuphila ngendlela yokubusa kwasezulwini kuNkulunkulu. So ke lokho kwenza ukuthi manje kube nenhlobo embili noma amagroup amabili abantu emhlabeni. Abantu abakholonazwe umbuso obumnyama, abantu abakholonazwe umbuso okhanya. To be colonized bazalwane into ethi asishayeli thina imithetho yethu ukuthi siphile la emhlabeni. Futhi imithetho yokuphila la emhlabeni asinikezwe umuntu. Thina sinikezwa ezweni lethu, sinikezwa uNkulunkulu wethu osezulwini, ubaba wethu osezulwini. Ingakho uJesu ethi ke anothandaza nithi baba wethu osezulwini. Igama lakho malingcweliswe libe ngcwele, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni. Senza intando kaNkuluNkulu bazalwane, siphakathi kwabantu ababi, abantu ababuswa uSathane, abakholonazwe uSathane ngama systems akhe. But thina siphila ngesystem yasezulwini, emiyalo yasezulwini, emithetho yasezulwini. Siphila ngogovernment wasezulwini, siphila ngecountry yasezulwini sisemhlabeni. Suke manje ukwenza abazalwane akufani nje nhlobo. Right, siyambonga uNkulunkulu egameni kaJesu. Ngicabanga sengichazile lento ye kingdom ukuthi issue bazalwane kusukela eqaleni. Mawubuka eBhayibheli nje lonke into yombuso kaNkulunkulu ikhona. Kodwa umbuso kaNkulunkulu ufika noKristu Jesu. Ngoba ukuphelela kaNkuluNkulu kupheleliswe kuKristu Jesu. So ke makuthiwa kubuyisa umuntu, kureconcile umuntu, ubuyisana noNkulunkulu, lokho kwenzeka kuphela ngoKristu Jesu. Kwaba impumelelo kuphela ngoKristu Jesu. Then mase sekuphelela ukubuyisana kwabantu, abantu sebebuyisele, sebesohlangothini likaNkuluNkulu, sebemi kahle noNkuluNkulu, sebevumelana noNkuluNkulu, bekwiposition efuna uNkuluNkulu. Then ke kube sekunqotshwa sekudilwa nabo bonke ababi, sebesuswa emhlabeni. Then ke sekuzobe sekulungiselelwa ke manje ukuthi ke laba abavumelana noNkuluNkulu physical and literal bathatha ama position abo. Ngizocela ke njengamanje ukuthi ke sibuke ukuthi ke for a time being singakafiki manje engenene embusweni. Uma ufunda uDaniel chapter 2 verse 44 and 45, umprofeti lapha uDaniel ukhonjiswa ukufika kaJesu ezothatha umbuso womhlaba, kingdom of the world. Kodwa ngokuthi aqala afa eqala. Kuphinde futhi ukufika kaJesu kuhlanganisiwe lapha abazalwane ukuhlola ngomoya. Kuhlanganisiwe nokufika kaJesu physical kwi second coming, esezoqeda yonke eminye imibuso omhlaba ethatha over literally. Suke manje singenile embusweni kaNkuluNkulu ngokukholwa inkosi uJesu, ngokuphenduka, ngokuyinikela kuJesu Kristu. Then sesingenele embusweni kaNkuluNkulu, siyingxenye umbuso woNkuluNkulu, singababusi. But ukungena kuwo physically ke literal manje ukuthi uJesu asithathe asihlwithe sihambe sekhaya ezulwini, sesiyongena embusweni wasezulwini. Then umbuso kaNkuluNkulu uzobe usubuya emhlabeni, sizobusa ku 1000 years. Okwamanje ke kungakafika isikhathi sokuhlwitha, sisekhona emhlabeni, isho iqiniso lisho njalo. Sibizwa ngokuthiwa siyini ke bazalwane? Sibizwa ngokuthi singama ambassadors. I-ambassador umuntu onjani? Sizofunda lapha na kwabaseKorinte besibili uchapter 5. Uchapter 5 ngithi verse 20 bazalwane. So checka lapho verse 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Right, uthini verse 20? Ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyanincenga esikhundleni sikaKristu sithi
buyisanani noNkulunkulu. Right, ukhuluma uMphosoli Paul la uthini singamanxusa kabani kaKristu. So umuntu oyinxusa umuntu othunyelwe kwelinyizwe, yena ebelonga kwelinyizwe. Uhamba nomyalezo, uhamba ne-lifestyle impilo, ukuthi nansi impilo efunakalayo, nansi into efunakalayo ezweni lami la ngivela khona. Umele izwe lakhe kwelinye izwe, akakhathazeki ngempilo yezwe ahlele kulo. Uma ngabe kunezimpi kulolozwe lelo, yena uprotectwe igama elithi uyiambassador, and kuyaziwa ukuthi leli inxusa lasezulwini. Uma uthinta inxusa uthinta icountry, because inxusa ambassador yizwe kwelinyizwe, yizwe likumuntu, umuntu ekwelinyizwe. Ngicabanga ukuthi ngiyangizwa bazalwane egameni kaJesu. Uma ukhuluma ngeambassador ukhuluma ngecountry as a whole, ikumuntu, ingumuntu, lo muntu physically engekho kwicountry yakhe, kodwa icountry yakhe iwuye, yena ekwelinyizwe. Isibonelo, uma ukhuluma ngeambassador yase South Africa eFrance, so uma ukhuluma ngeambassador yase South Africa ukhuluma ngeSouth Africa eFrance. Uma iFrance ithinta, uma abantu baseFrance bethinta lo muntu oyedwa othi uyiambassador, uma bemthinta bemphatha kabi, bemhlukumeza, abaphathi yena kabi, baphathi South Africa yonke as a whole, because uyi-representative of the whole country of South Africa in France. Uma uthinta umntwana kaNkulunkulu uthinta izulu lonke, uthinta uNkulunkulu nabakhileyo ezulwini bonke. Uma uthinta umntwana kaNkulunkulu esemhlabeni, ngoba uyi-representative yombuso wasezulwini, yena esemhlabeni. 2, lo muntu lapha eFrance akakhathazeki ukuthi uzodlani, uzombathani, uzophuzani, because iSouth Africa iyona emkhetherishayo. So yonke into ebhekene naye akusiyena okhathalelayo ukuthi uzoyithola kanjani idingo zakhe, because akaseyena owakhe, akuseyena ngaye. It's not about him. He is not himself. He is a country. So a country of South Africa has to take care of idingo zakhe. Uma kuthiwa kulanjiwe eFrance kuyabuswa eSouth Africa, loya muntu oyiambassador yase South Africa eseFrance, yena ngeke alambe njengabantu baseFrance. EseFrance bayalamba abantu baseFrance, yena useFrance kodwa akalambe njengabo, ngoba iSouth Africa ithumela idingo zakhe zonke iphelele. Udla ukudla ngendlela iSouth Africa edla ngayo, agqoke ngendlela iSouth Africa egqoka ngayo, aphuze ngendlela iSouth Africa. Uma iSouth Africa yona ikhulekile, ine-security material, nayo ukhulekile lapha eFrance, aka-affectwa ama-surroundings akhona ezweni asuke kulo nje belapha eFrance. Ingakho kuJesu uma ekhuluma kuMathewu 6 uthi ningakhathazeki ukuthi nizodlani, nizombathani, nizophuzani, because izwe lenu ilona elizothatha le responsibility. Ubaba oyinkosi yenu osezulwini, it is his responsibility to take care of your needs. Nina, you are his representatives here on earth. So ke bazalwane, singamakhosi kodwa njengamanje futhi sibizwa kuthiwa singamanxusa, ambassadors, si represent umbuso wasezulwini emhlabeni. So ke ukuthi ke isystem yokuphila injani emhlabeni akusikhathazi lokho. Ukuthi ezomnotho ziyakhuphuka ziyehla akusikhathazi lokho.
asikhathazwa yi-future, ilanguage ekhulunywa abasemhlabeni ukuthi future yabantu injani, asikhathazwa yilokho. Because thina asibona bala emhlabeni, sibekwe khona simele umbuso wasezulwini. I-representative bazalwane, uma ngabe izile kusuke kunama negotiations azokwenziwa, then khona i-assignment, khona i-mission, umsebenzi omkhulu kukuba iveze kulelizwe kulo ukuthi lelizwe lo oyi-ambassador ezweni avela kulo kuphilwa kanjani. Umsebenzi wakho omkhulu ilowo. Ukukhuluma kwakhe, ukugqoka kwakhe, ukudla kwakhe, ukuphuza kwakhe, ukuhamba kwakhe, ukufunda kwakhe, ukusebenza kwakhe, wenza into yale ngoba la ivela khona bazi laba aphakathi kwabo, babona imumva lakhe, balibona kuye. So ke njengama-ambassadors kaKristu, abantu abamazi uJesu Kristu, kodwa thina sesimukele waba inkosi wasibusa, waba ngaphakathi kithi, sathatha imiyalo yakhe, then siveza lo Kristu kubantu ngenhloso yokuthi bamazi, bazi uthando lwakhe, bazi inhloso zakhe, bazi intando yakhe, mayenziwe intando yakhe emhlabeni, bazi ukuthi uNkulunkulu osezulwini uthandani, uJesu Kristu uthandani, thina imiyalo yakhe, bayibona yonke lempilo kulaba bantu abangama-ambassadors, abangama-representatives. And lo muntu oyi-ambassador aka-influenswa impilo yezwe akulo, kodwa yena ulethe influence yezwe lakhe kulelizwe afikele kulo. Sifike emhlabeni bazalwane, then uNkulunkulu asesizala kabusha la emhlabeni, yashintsha indaba ukuthi manje singaba semhlabeni kodwa sihleli kuwumhlaba. Then sesingama-ambassadors asezulwini, singama-representatives asezulwini. So ke manje simele uNkulunkulu emhlabeni, sisemhlabeni simele uNkulunkulu ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani, kufuneka abantu bakubone kithi. Asikwazi ke manje thina ukulandela indlela zabo, their systems, si-influence yizona, indlela abakhuluma ngayo, indlela abancoma ngayo izinto, indlela abaphumelela ngayo, thina ayisithinti lonto. Because thina lana sizoveze yethu indlela yakwelethizwe elisezulwini. Bengifisa ukuchaza lonto bazalwane kule audio kafushane egameni lika Jesu. Ngoba njengoba ngiwenza lama audio bemafushane ngenzela ukuthi uyizwe kahle lento, isemnandi njalo isheshe iphele bese ukwazi ukuthi uthole isikhathi sokuyicabanga, udlenze ngayo egameni lika Jesu. Right. So ke bazalwane, asibe nawo lo mqondo ke manje. Onke ama systems angaphansi kwalelizwe, thina siwumbuso wasezulwini emhlabeni. So ke silawulwa ngendlela yokuphila yokwenza yasezulwini ephi sisemhlabeni. Angeke ke kufane ukwenza kwethu kwalapha emhlabeni, silapha emhlabeni nabantu basemhlabeni, ngoba sizinhlobo embili ezahlukene. Abasemhlabeni baphethwe emhlabeni, balawulwa umbuso walelizwe lobumnyama uSathane. Thina silawulwa umbusi wasezulwini, uNkulunkulu ophilayo, ngenkosi yethu uJesu Kristu. So ke sihlukeneke bazalwane, singama group, singamaqembu amabili ahlukene, singama ambassadors. Akufanele sisabeke bazalwane. Uma kunezifo emhlabeni, uma kunodlame emhlabeni, uma kunobugebengu, kunokubulalana, thina sizosho ukuthi lento ayikho ezulwini, ayifuneki ezulwini, ayithandwe ezulwini, ayithandeke ezulwini, isibenge esezulwini. Bese thina sikukhombisa lokho ngokuphila kwethu. Asibi ingxenye yecorruption, asibi ingxenye yobugebengu, asibi ingxenye yontshontsha, asibi ingxenye yobufebe, asibi ingxenye yokuthakatha, asibi ingxenye yokuzonda, asibi ingxenye yokuthandizwe nezinto zalo, asibi ingxenye ama celebrations zabo, izinto abayicelebrateayo, asibi ingxenye yemigubho yabo, alright, sengisho imigubho, asibi ingxenye yama sports abo, asibi ingxenye nanoma yini abakholelwa kuyo kulomhlaba. Ngoba izinto ezonakele lezi
Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Amen.